Kungani-ke ama-gays noma abesilisa abalalanayo bangavumelekile kwaShembe? Ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisilengiso. Uma indoda ilala nowesilisa njengowesifazane, bobabili benze isilengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezu kwabo, hhayi phezu kaNkulunkulu, kusho iBhayibheli. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhehekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo kwaba okuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza okwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukela abesilisa, benza okuyichilo kwabesilisa, bazitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Well-ke siyabona kuyifashini noma kuyisitayela-ke nasemantombazaneni kuyishintsha babezenze amadoda, namadoda-ke kuyisitayela ukuthi ayishintshe azenze abesifazane. Ngakho-ke kodwa uNkulunkulu akahambisani nalokhu-ke. Well-ke lithi-ke iBhayibheli bobulawa nokubulawa-ke, angisho-ke ukuthi kuleli bandla asibhekane nalokhu noma akukho lokhu, kodwa yize-ke singakakuboni-ke kwenzeka-ke kuleli bandla-ke, noma-ke kusacashile-ke siyathemba ukuthi angeke futhi kwayiveza kuleli bandla ngoba akuhambisani-ke nenkolo yobuNazaretha lokho. Ke futhi asibagxeki labantu-ke abayilolu hlobo, siyabathanda. Kwesibili, kungani-ke ningagundi nje kahle, nilungise ney'levu zenu nje kahle ngomshini nje nibe bahle? Well, amathathu-ke wona kungani engafunakali? Namazinyo amagolide kungani kanti kaShembe kulisana nawo? Aniye kundilinga amakhanda enu emaceleni, ungoni isilevu sakho emaceleni. Lokho nami ngiyakwenza. Kuthi-ke kuthiwa-ke lana isilevu ungasithrimi, singagundi futhi emaceleni-ke amakhanda amafeyili. Naye amathathu, aniya kuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala, nginguJehova. Ngakho-ke anizwe-ke ukudweba ithathu, udwebe ingane yakho mhlambe yahambe emhlabeni, noma uzudweba uJesu emzimbeni wakho, noma uzudweba izingelosi, ama-angels, noma iy'mbali, noma ngabe yini-ke. Well, uNkulunkulu-ke nakho uyakuchitha-ke lokho-ke, uthi akwenziwa. Ngakho-ke leli bandla lamaNazaretha akafuneki umuntu owenza lezi zinto. Uma-ke kade-ke uphenduke lezi zinto usuzenzile-ke, wakunankinga-ke ngoba kade ungazi, uzenze lezi zinto ungazi, ungakakuthathu igxathu lokuthi uyakholwa. Lezi zinto-ke uyavumeleka ukuthi uhambe uye ey'ndaweni la ezisuswa khona, uhambe uyoy'susa, zicime kuwena, bese-ke ubuya-ke uzobhabhadiswa emanzini. Uvume-ke ukuthi lezi zinto engangizenza ngingakaphenduki-ke, ngicela uNkulunkulu-ke angasayinaka-ke lezi zinto engangizenza ngoba ngangakaphenduki, ngangakabi yikholwa. Bese-ke manje ngiphenduka-ke mangingena kula manzi, ngigcwaliswe-ke ngokomoya ngokukholwa, ngiphenduke ukuthi uNkulunkulu okube engikwenzile angasakubheka, abheke manje ukuthi ngizokwenzani kusukela manje. Well-ke kanti le amazinyo yona ngoba ngezwa nje nasebuhleni kuthiwa uma ufaka izinyo legolide woza ngilikhiphe ngodlawu, kanti khona-ke indaba kamazinyo egolide bangawafuni laphana kwaShembe. I-makeup abayifuni, bathi woza ngikusule ngethawula, sondela ngapha ngikusule. Well-ke ukuhloba kwenu makungabi okungaphandle, okokuluka izinwele, okokufaka igolide, noma okokugqoka izingubo, kepha makube ngumuntu osithekiyo ngenhliziyo, ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene, onokuthula, oyigugu phambi kaNkulunkulu. Well, ithi-ke kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo, ohloba ngokungabhubhiyo, okusho ukuthi uma uhloba ngamagolide usuke uhloba-ke ngokubhubhayo, noma usuke uhlobela ukuya esihogweni noma isihogo-ke. Njengoba uzwa kuthiwa-ke akube umuntu-ke ohloba ngokungabhubhiyo, okuchaza ukuthi uyabhubha uma ngabe ufaka lezi zinto. Ngokwami ukucabanga angisho ukuthi kunjalo, kodwa-ke uNkulunkulu akalwi nokuhloba lokhu. Ungahloba mhlambe uyiyele eGateway, uyiyele eSuncoast, uyiyela kuphi, ungakufaka lezi zinto kodwa hhayi ethempelini kaJehova. Amen.